Webafowethu isiqopha mlando sengoma lesi esisiphinde sabreaka irekhodi elikhulu kakhulu eSouth Africa. Kubaculi bonke abakhona sikhuluma ngama-genre ahlukahlukene. Lengoma kaMthandeni igush ahambisana ke noMawhoo. Ibreake futhi irekhodi ke elikhulu kunawo wonke eSouth Africa likaKabza the Small kuma trending song. Akuqala ubeka indlebe la kwesiqiniseko esemida ke ngize nendaba. Bafowethu ngicela uqala ngibingelela abaqala ukujoyina leli khasi ngithi sanibonani bafowethu ke ngicela singakhohlwa ukusubscribe asiphinde silike ke lama video ke enginenzela wona. Bafowethu nazi indaba ezinkulu esikholwa ukuthi ke amabhinqa azoyijabulela. UMthandeni abreaka irekhodi ke lesbili eSouth Africa. Engomeni ke ezike zahadla ubhedu ke lapha ke sikhuluma ke ngengoma kaKabza eyahlala ke u2 weeks number 1 kuma trending song nakuma charts. UMthandeni usehlale 3 weeks number 1. Bafowethu umlando omkhulu lo. Lezi indaba ngiyithatha phi na? Uzobuza omunye umuntu. Zi-official zisemthethweni ziphuma lapha na ke kwabaka chat bakhiphe information basho bathi lengoma inkulu kakhulu eSouth Africa ukwedlula zonke kuma artist akhona ahlukahlukene ngoba ikwazile ukubreaka irekhodi likaKabza obukuyilona belida njengamanje sokuyiyona elida njengoba ikwazi ukuhlala ku3 weeks number 1 kuma charts iphinde futhi ilokho imile nje itrend njalo. Lento bafowethu inkulu kakhulu lokhu akushiwo mina kodwa kushiwo nawo umlando ovezwa ke ngokusemthethweni ngokuqinisekisiwe kwahlonzwa okukhomba khona ukuthi ke indaba ke zeqiniso lezi abakwa chat bavezile ukuthi ibreake irekhodi kulonyaka shuthi kahle kahle iyona ngoma le ihambe phambili eqophe imlando eminingi yahlukahlukene njengoba ke siyabona ke lapha ke ukuthi ke ikwazile ke ukuthi ke iphule irekhodi ke lengoma ke kaKabza eyahlala yona u2 weeks yona sifike yahlala 3 weeks asazi ukuthi kuzokwenzakalani kusuka la kuya phambili. Bafowethu uMthandeni kufanele ayibungaze lento nabalandeli bakhe nabalandeli nje bomculo bonke abakaMaskandi. Igushi iyophakamisela uMaskandi futhi ngiyakholwa ukuthi isazowuphakamisa kakhulu kunalokho ngoba irekhodi layo lilokhu liqhubekile njengoba ke iphinda futhi ke yenza umlando. Sikhumbule yashaya 1 million ngosuku olulodwa. Nanku omunye umlando omkhulu. Bafowethu mina njengesiqiniseko esemida bokuyilezo.